only thing engiyidingayo kuye ifocus more kunjalo yabo ayeke ukulalela abantu laba abenza ngathi bayamthanda bathanda yena bazonda mina basebenzisa yena you understand because in after 1 year 2 years bengekho uzobe strugglisha kuyobe kubizwa mina futhi ukuthi Zulu siyacela uhambe umsiza ngimsiza kanjani umuntu ophuma ekhaya wadelela kangaphuma ngendlela eright ngizoba honest mina futhi uTshatha yeah understand but ngaphandle nje kokuthini ngimfisela ukuthi abe ne focus more kulolihamba iqalayo budo omdala abe ne focus enze sure angenziswa abantu izinto ifame le imngene ekhanda nanokuthi usene record company yakhe kumngene ekhanda but only you find out ukuthi akazi kwakuthi ingoma ifakwa kanjani eradioweni akazi kwakuthi ama interview atholwa kanjani understand udinga more focus iyo iadvice engamnikeza yona even if ulalele namanje ukuthi umfowethu ngamthatha ngoba ngimthanda ngangumfisela vele bona lokho ukuthi afike lapha khona you understand so ngiyafisa ukuthi aphumelele ifocus ibe more ekhanda ayeke ukuzwa ngabantu bezothi hey Big Zulu watata yayibona ndo ngiyithola mfowethu ngiyithola izokala kahle Big Zulu ibeke kahle mfowethu siyabonga kakhulu futhi nokuthi ukwazi ukuyicacisa kahle nanokuthi awunanqa naye umfana futhi umfisela okuhle kodwa ilokho nje sikufisayo mfowethu awuboni ke Luna mfana mdala ngibuye ngizokwena fanatic igama ngizolijwayela mfana kithi uhlela ukhiphe album Webhuru mdala angazi baphathi kodwa nje ingoma ziningi lapha sigcwele icomputer studio. Mphathi wona. Ialbum izophuma umfana noma nisaphusha amasingeli. Ngicabanga ukuthi into ebalekile manje ukuthi akangene ebantwini yabo. Once abantu sebeyidemanda sebeyizwile ngoba kubukeka ngathi kwayona le ngoma ikhiphile abantu bayayithokozela kakhulu. Once ikifike la kumele ifike khona ebantwini sesingayicabanga ke ukuthi album or EP. Engathi khona ezayo kodwa enokheza. Ha. Unyovest. Ikhona impela ingoma engiyenzile nayo uCasper Nyovest kwi-album lami. Yeah, igama la Induku Enhle. Alright. Sesenzile nje sekulindwa idate kahle kahle ukuthi sikhiphe idate liphume kahle kahle i-album liphelile la. Liphelile yonke into. Akusetshenziswe. Zingaki ingoma? Hayi kuloko ngithanga ngikhiphe 12. Ngikhiphe 12. Alright. Yeah, plus ngikhulile phela manje ngenza 40 nge 7 April ngizobe ngenza 40 ngizobe ngihlabile ebhuti omdala lapha ekhaya ngimemile ngizobe ngihlabela 6 yenkomo eBackville zobe sikhona manje inyama ebaleni nje kuyobe kudliwa inyama awuboni ke noma kanjani sobe sikhona mfana kithi kusasa nenzani eThekwini ibhuti omkhulu kusasa konakele ePlayhouse Mr. Somatekisi live in concert niyazi sijwayele ukumenza egoli kodwa ke kusasa siseThekwini ePlayhouse ongakalithola itikiti akalithole namhlanje ngempela noma avuke ekseni ayolithola ngoba kunuka sold out maduze nje si on kusasa ePlayhouse bakhona abafowethu abazosupporta ngisho ugazi lapho khona ukhuzane iBlack Diamond inkabination yonke so siyacela ke kusasa Playhouse Mr. Somatekisi ongakalithola itikiti lakhe akahamba yolithola ePick and Pay eBoxer noma eweb ticket sihlangane lapha ePlayhouse bafethu semakhulu okuhle kodwa Big Zulu qhubeka uyibambe mfowethu ntwana fanatic uyibambe mfowethu inhlonipho phambili ke brazo ne injalo akukho futhi okunye einkundla zokuxhumana ngithola kanjani Instagram Fanatic SA, Facebook Fanatic SA, on Twitter Fanatic SA, yonke indawo nje Fanatic SA. Ngathi ungasho uliphinde ebhuti omdala leligama lokuhlonipha. Igama lokuhlonipha leli libaluleke kakhulu. Usiya ama artists ufika kuwe uqa ngamadolo encenga nawe ulibona italent ukuthi lingeze lishabalale liphele emgaqweni ngoba amandla amancane nawo uthi umfana ngomsizi umfana athi angaduma avele akwenzele enye into ongayazi kanti kwakhona ukuduma kuseyibanga elide kusamela ulihambe you understand because phela ekugcineni uthola umuntu udumile uvele TV kodwa mawuthi uyabheka ekhaya akunalutho amasenti indlela uya understand bese bayalimala ngenxa yenhlonipho kuphela inhlonipho nje kuphela Thank you Big Zulu all right siyabonga